Ngiyanibingelela abathandekayo nasentambama egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Bathandekayo ninomfundisi PFP Magagula nasentambama, siyabonga bathandekayo. Bazalwane, ngicela ukuthi sike sibonisane ngezwi lenkosi ngaphambi kokuba siyokulala. Sizawufunda amaHubo 124. Sizawufunda nje amavesi abembadlwana nje, amanabi mathathu, uNkulunkulu ngokusisiza kwakhe. Amen. Bathandekayo, lifundeka kanje ivesi lokuqala. Uma uJehova ebengenathi, makasho njalo manje u-Israyeli. Verse 2. Uma uJehova ebengenathi, lapho abantu besivukela, ngabe sebasigwinyile ekuvutheni kolaka lwabo kithi. Ngizakwenca ngingene ku-6. Makabongwe uJehova ongasinikelanga ukuba sibe yimpango yamazinyo abo. Yiwo lawa amavesi engithi asike sibukisane kuwo. Bathandekayo, uNkulunkulu wethu uyasithanda imihla ngemihla. Uhlezi nathi kukho konke. Uhlezi asibukile kubo bonke ubuhlungu esibukana nabo, bunzima esingena kibo. Kuko konke la omubi amelana khona ney'mpilo zethu, uhlezi anathi. Sikubongayo kuye ukuthi akasinikelanga ezitheni zethu kube basidle basigwinye. Ebelokhu esilondile, abukile yena ahlele ekhaya ezulwini, abukile impilo eyenzekayo, abuke emhlabeni wonke ngoba umhlaba ungowakhe. Bathandekayo, sibonga lokunakekelwa nguye. Sibonga lokuthi angasinikeli ezitheni zilwa nathi thina singazi ukuthi ngabe kwenze njani. Uma engakithi imihla ngemihla, uhleze nathi ngaso sonke isikhathi. Siyabonga kuye ngoba igibe labaquphi liphukile. Lele besicushwe ngalo liphukile ngoba yena unathi. Uhlele sibukile njalo. Laphuka thina saphunyuka njengenyoni ngokusinakekela kwakhe, ngokusithanda kwakhe. Siphunyukile bathandekayo. Sibonga lokuphunyuka. Sibonga lokufihlwa. Usifihlile bathandekayo. Khona kusifukamela. Bazalwane, usizo lwethu luvela kuJehova imihla ngemihla. Njengoba hlala sibukile. Kungako angavumanga ukuthi izitha zethu zisigwinye. Uhleza asibukile endaweni yakhe ezulwini, abuke thina imihla ngemihla. Ukhombile uthando lwakhe nanamuhla ukuthi akavele njengoNkulunkulu, abonise laba abamphikayo, laba abangamfuni ukuthi yena uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Ungumdali wezulu nomhlaba, udale mina nawe namuhla. Kuvela izimpi ngapha nangapha, uyasifukamela. Kuvela buhlungu ngapha nangapha, uyasimelela. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu ngoba uyasithanda, uyasinakekela ngaso sonke isikhathi. Siyabonga bathandekayo. Ongakaboni ukuthi nangempela uJesu uyinkosi nomsindisi ey'mpilweni zethu, akasaye phinde abone. Babufakazi sebuvelile, izambulo sezimbulekile, kwavela konke kwabasobala, njengoba sisho ukuthi ezwini lakhe uthi akukho nto efihlekile engeke imbulwe. Kuye kumbuleka konke, ngaba kusabusuku, kube semini, kube sebumnyameni omnganani, konke yena uyakubona kusesandleni sakhe, ubuke thina. Siyabonga bathandekayo. Siyabonga bazalwane lelizwi. Ngicela sike sikhuleke. Babona amandla onke yiso Nkosi yethu Jesu, siyabonga ukhulume kahle. Babona amandla ngena kuloyo naloyo osengakakuvumi, osengakakuboni ukuthi wena inkosi nomsindisi empilweni yakhe, avume kube kanye nanamuhla entambama. Babathatha indawo namanje sisayolala, lala naloyo yazindle ngezwi lakho manje naphakade. Amen. Baba empilo yami impela wena kawuvuma unyawo lwami lusheleleye
Akungeke kwenzeke konke lokhu okwenzeke empilweni yami bewena kawungaba empilo yami impela wena kawuvuma nyawo lwami lushelele ngicela ukubonga baba ukungihlenga kuze kuphela bekungekhona ukwazi kwami nokuhlakanipha kwami ngicela ukubonga ukungihlenga kuze kuphela bekungekhona ukwazi kwami baba nokuqonda kwami ngiphunyukile gibeni yebe ngikushelwe lona sehlulekile